Ngibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke laphana wengane zakwethu isukile ke laphana umdlalo ke lapho khona qhathwe khona abaculi ngokwama-genre ahlukahlukene okuyi-gospel, umaskandi, i-hip hop, bese kuba igqomu ke laphana wengane zakwethu. Omel maskandi ke laphana ukhuzani umfokampongose, bese kuthi kwi-hip hop Big Zulu, igqomu ke uTira, i-gospel udumi ke laphana wengane zakwethu. Umaskandi uzobhekana ne-hip hop bese kuthi igqomu ibhekane ne-gospel. Ozowina ke phakathi kwamaskandi ne-hip hop negqomu ne-gospel bese siyobhekana ke laphana kwi-final wengane zakwethu. Okujabulisa kakhulu kwabantu ke laphana wengane zakwethu ukubona le tournament i-celebrate game ikhula ke laphana wengane zakwethu ngoba lokhu ifake ne-gospel ke laphana. Kade ngokuphelile i-gospel yayikade ingekho ke. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ugcine subscribe cizede bell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta i-video entsha. Si-channel siyabonga. Uyamdakatu